Guys, angiyazi mina indawo enje. Yazi ukuthi uyabona ukuthi labantu men bebecuphile baqala ngokuthi bathi sengilive. Baqala ngokuthi bathi ngeke basuke bona la yini leyo guys. Kanti sesize kubona into. Hayibo. Angiyazi mina into enje. Guys, can we just check ukuthi bonke abantu bethu bayangena ebhasini? Bamile bonke manje phansi kodwa kusiwo kahle. Sizocheck lo limele laba balimele. Lo munye ushayisa imoto yena ke. Imali washayisa imoto muphi yena? I don't know ukuthi ngathi kodwa kuthiwa Guys, sinenkinga la. We were busy with the march la. Njengoba denibona ama video. So we get to abantu bala, they kept telling us ukuthi khona indawo ekuthiwa California, khona indawo ekuthiwa California, and the Nigerians have been saying ukuthi basilindile, right? So California is next to a city hall. So there's city hall and then there's California next to it. Like it's just across the road from it. Maksuka simile emgwaqeni like isihlakazeke emgwaqeni all over baningi abantu. Sisisakhuluma thina sibhizinisi ebeach la. Sithi siyabheka emuva nanga umfana wethu uyakhala la. Uqhamuka ugijima uzoma la because ade kugibela ade khulunya phezu kwemoto. Agibele phezu kwemoto. Awukhiphe iskipa. Aveze la esegwazwe khona ama-Nigerian emile la. Bathi omunye wabo uthe ewela ama-Nigerian avela amshayisa ngemoto. So oyedwa ushayisa imoto, oyedwa ugwaziwe. Usuke lapha amaphoyisa abizwe kuthiwa amaphoyisa. When I get away, just guys, we have to go. It's getting bad la. It's getting really bad. Wazani guys, wazani. nefuthi bashaya idolo kanje abadubuli sambeni kodwa kusofika amaphoyisa manje abantu sebecasule yilokho ukuthi ama-Nigerian agwaze lo mfana ahambe afike ayotshela amaphoyisa angathi angazi noma abanake bese bizathini ashisa amathayi ubani manje ushisa amathayi abantu bakhona umphakathi ke manje sekumphakathi ke manje umphakathi uvele wajabula wathi namazulu they started singing and shouting ukuthi abahamba so umphakathi njengamanje odiniwe yabo umphakathi is losing it yabo because open indawo umakhathi lapha abamtholi lo limele okay guys, so that is what is happening right now. Because I know how intatheli are. Bazovela sekusha as if kuvela waqala lapha aqalanga lapha. Uqala manager yabona khona kuyamasha athi ama-Nigerian wona ngeke azayivala izitolo zabo kade bebalindile. Yabo. So that's the part I don't get ukuthi what does that mean mangabe nithi abantu bemasha nithi nina ngene ivala izitolo zeni kanjani nisuka lapho nizogwaza umuntu on top of that omunye nimshayisa ngemoto. Yabo abantu just lost it after that they lost it ngoba amaphoyisa nawo akhona maybe that's nangu umuntu wagibela the nice thing is usimpi ugibe phezu kwemoto bese address kuyona because ispirit thina sinake ukuthi sekuzosayina memorandum kwa memorandum leyo ugcina engasayinwanga yabo futhi bekhona ngaleso sikhathi bekusakhuluma ingizwe estage nangu phayela umthatha eduze kwakhe nami kuthiwa ngilinde la sengizolandela bese landelana kanjalo kwathi kusanjalo hayi nakho sesiyeza kuthiwa umuntu usegwaziwe mase egwazela agibele stage at the same time and I'm surprised ukuthi azikho into azithele ezivezayo le image wagibela uSimpiwe egwaziwe emhlanje waveza umhlanje ukuthi ugwaziwe mayisuka from ugwaza lapho kuthiwa khona lo munye sambe sombheka ushayisa imoto yabo abantu bemba lokho bahlukanele basabalala in pieces bakuthiwa kobheka lo muntu lo ogwazele lokho uzibaleke kanjalo kuNigerian kwathi sisabaleka hayi ke manje ke umphakathi wonke abantu bala khona ngisho ivideo engiyishuthi bavela bathi nawo amazulu bajabula bathi kade sinilindile they started going crazy abantu bakhona they started going crazy bejabulele nje ukuthi nawo amazulu and into esebenza ke lapha ngoba nisibone nje asikho ngisho kuba khona ngoba ngiyazi ukuthi at the end of the day kuzothi nithiwa esasiphehla udweshu kanti abantu bomphakathi abayicasukele bona ukuthi kade bebethule bebekezelela le ndawo le ekuthiwa California now they are going crazy. Now they are losing it. Angazi nanokuspenzani because angibaboni but that's the story.
that I wanted to tell. Ngicela nafonele manje abantu bethu. Because abantu bethu thina manje basaba abanye bahlele emabhasini because bayasaba sifuna lo mfana ke manje okwaziwe kuthiwa bamthathile bamisa esibhedlela. Siyofuna yena nalo oshayisa imoto. But I just wanted to give that update because I know for a fact ukuthi kuzoveza sekuthiwa nakho sekonakele kodwa ngeke basitshele story the way that it happened because banjalo bevele befuna ukuthi ugcine kube nje. How do you stab people in their country because they are protesting? How do you stab them? Ujika lapho nina ninochuku nithi ngene ize nisuke lana ngene ize nihambe kade benisilindileni leyo. What does that mean? Hayi guys ngeke ama Nigerian asidelela manje ngeke